Ngiyabona kusani eliphi artist elikhuluma nawe emoyeni? Hey uthanda indaba. Hey bathanda indaba lapho. Siyabonga sister njengoba uze la kuMaskandi Festival. Ubani ufisa ukumbona? Lalela ngigcwele indawo. Khuluma nje siyaphutasa. Uyabuthi uchaye inamba nje njengositawuzi kanje. Anti vele wena uyabusuyindoda phela. Ngabona bana namhlanje. Sabe ngomfamsini. Washawaso. Famsini ubani ofuna ukumbona la. Yibhinqazi yabusuthu nakitwa mani Soweto ipasi la Soweto ki half Zulu half Sotho useza naye no mfowethu bani konje mfana lo solo ufeza namavukane wonke khona sayo asinaki ngabo solo eMaskandi njengoba uze namhlanje kuMaskandi Festival eBhuja 2.0 ubani ufuna ukumbona ubani usuku Ngoba ngiyabona uyathanda nomfana bakithi. Hey nina. Usho mnandi. Uyakhela naye senika. Suka manje. Ngaze nasho kamnandi. Nasho kamnandi. Abasiphila ngoba ngiyabona uyathanda nomfana lona. Hey! Uyakhokha amasebenzi njani? Suka kodwa. Awukho makebithani. Awukho makebithani. Uyabona kanjani ngulugezile. Yabona kanjani bisho wakhona. Kodwa ngiphoxekile nganza ukuthi angilibona ugodo. Phinifa selunile vele. Phinifa hamba lodwa waphela. Sesuyile phela ugodo bangulibona. Nonunye na. Lugoye na umuntu wesimama ugodo. Suka kodwa abantu besimame. Ngoba ngiyabona uyamthanda nomfana lona.
Sikhuluma nobani? Khuluma noNceba. Nonceba. Jabula ukwazi sisi. Awutshele namhlanje ngoba sila kuMaskandi Festival ubani ufuna ukumbona? Ubani umzele kahle kahle? Awungaphi ingoma yakhe wani nje umculelo yona? Ngimba soyithi. No. Okay, ngiphi igama layo ke? Ngiphi igama layo? Maqondana. Awu madoda. Khona maqondana wakhe la. Hamba ngeke. Hayi uzomthola namhlanje. Shamsisela. Khuluma noAngel Nto. Angel wakuphi? Kingsway. Welcome. Angel njengoba uze namhlanje kuMaskandi Festival eBhuja. Ubani kahle umzele namhlanje umbona? Lesizulu. Yiphi ingoma kaMzukulu uthanda? Ngifuna ukuza lesi. Wena umuntu wami. Yes. All right. Shout out. Popo. Ngifuna ukulalela Kingsway ngithi sanibona. Hayi kodwa mina sengidile ngomzukulu. Hayi, right. Awuzurthonke izinkani. Kodwa ushayile namhlanje. Angikuqama ngobhutwana bala umzukulu uyahamba phambili nje. Yebo futhi. Nangezinto azenzayo. Awubona nje mina nawe umama wakwami. Yebo futhi. Kodwa ngisazi lutho ngayo. Ugoli bakhe ngiyabazi. Ubani ufuna ukumbona namhlanje kuMaskandi Festival? Ufesa namufesa. Yiphi ingoma yakho ozofuna ukuyizwa? Ziningi kakhulu mfowethu. Ushayodwa. Madoda. Koyithi ingoma mfesa engotshiwe kwenu. Ithi Kondeni umaqondana. Yini nomaqondana? Umaqondana nawo. Kondeni umaqondana. Sanibonani ukuthi sabona
njani? Angathi ngijabulanga kenzakalani kanti? Ujabulile? Ngitshele njengoba namhlanje sila kuMaskandi Festival. Ubani esifuna ukumbona namhlanje? Ufeza. Akekho umunye ngaphandle. Ufeza phela? Aningibona uPrasta Eliwani. Hello maqonjana. Leyo. Ndeno masabesi wethu. Akhona nje. Baba uSodot. Siyaphila guys, angeke ngisanduza amagama wenu. One thing I just want to find out, sizele bani namhlanje? Umsukulu kaFeza. Ufeza. Okay, sele phingo me1 kaFeza. Guys, any shout out? Shout out to Mom, my dad, everyone who knows me. Everyone knows you. Umzukulu aphumile yiphi ingoma yakhe njengoba siyabona. Uthandeka wamkhise. Ukwazi kwamaphumulo. Amaphumulo ukwazi ukuthi event apho. Ubaba ufuna ukumbona namhlanje? Hayi umzukulu sengimbonile umntwana wami yebo. Ujabulile? Kabi. Uphefumula kanjani? Anomthembu nika Harmony. 100%. Hawu madoda, siyabonga baba. Welcome to show love Maskandi. Epucha 2.0 15 20 30 mafethu shopito hamba nobani? Classic Matala. Matala pithi. Hayi ngiyakwazi ukuthi ukubona bani namhlanje futhi. Ngibona wonke umuntu ozongena stage. Ngibafaka bonke. Ngibafaka bonke. Hayi ngifuna ukukhethele uhamba ushaya inamba yakhe wa. Ile ethi uzawumina nonyo. Baba bayezo pho. Ombona into yokukhuluma la. Samirani. Ishali Mosisi. Nibahle kangaka nibuyaphi? Okay, njengoba sila ku-festival namhlanje sifuna ukubona bani? Asesibonile basudlulile umzukulu. Ufeza. Yiphi ingoma kaFeza ngifuna ukubona? Ayishayela ichorus. Abantu bajabulile futhi asazi. How are you? Ukhuluma nobani namhlanje? Ukhuluma noThato. Sister, yini inspire i-outfit yakho namhlanje? Inspiration yami ukuthi singakhonza amasiko la esivela khona. Usisi ubuya phela? Ubuya la Davidson. Original Davidson. 15 So njengoba uzela sister namhlanje, ubani ufuna ukumbona? Umzukulu sengimbonile, ufuna ukubona uFeza. Okay. Umzukulu noFeza, who's your favorite? Umzukulu. Yiphi ingoma kaMzukulu ehlanga phakathi ukuthi nama wangishayela ichorus layo? Yabona laba abantu
bebezemva kwethu bafuna ukuthi sibambisane ukuze kubeka bebezemva kwethu bafuna ukuthi Njani? Kondo Ukhuluma nobani mhlanje? ukhuluma noNthabi Tshaba kuphi? wase-Whiteville. Whiteville. Ah, nice to meet you, sister. Thank you. So, outfit yakho sister namhlanje inspiring. Umzukulu Umzukulu. Abanye akubona uDrepile. Mamela. So, ubona ufuna ukumbona namhlanje ukuzela ku Maskandi Festival. menzela umzukulu. Uzelena kuphela. Yebo. Yiphi ingoma kaMzukulu eshaya phakathi? Umaqondana. Ngisho yakena ngisho. Yakena. Anyakuthola. Yeah. Okay, sister, ube safe enjoy event, you know. Thank you. Okay. Before ngihamba, between Mtabulo noFeza, who's your favorite? Ufez. Feza. Why Feza? Why Ufez mntwana? Mabuthanda is the best. Kakhulu mina ngithanda umzukulu ne. Hayi, siyabonga sister support yakho all the way from Sister, wena njengoba ugcoke kahle kanje and uthi uyibhinqa lomsuthu. Yebo bhuti. Ubani ke-inspired ukuthi ube so? Yebo bhuti. Mina ngispera uFeza lamaFeza bhuti. Yebo ma. Yebo bhuti. Yiphi ingoma kaFeza oyithandayo? Ngiqonde nomaqondana. Nomaqondana. Usendeleni webhuti. Uthi muye futhi. Ubuye bhuti. Alright. Kuba noShona. Ushona kuphi? uShona Springs. Springs. Kodwa manje njengoba uze la Maskandi Festival, ubani ufuna ukumbona? Ngibona ubani uFeza bo. Ufuna ukubona uFeza umzukulu ubani umzukulu. Umzukulu umphume enjoy the performance yakhe. Ngienjoyile. Hayi, so kule ngoma kaMzukulu yiphi oyithandile? Angizazi mara like Awuzazi mara kodwa khona. Hayi, sibonge support yakho ku Maskandi Festival kodwa lamo enjoy le. Yaphila ngikhuluma nobani? Usiyabonga. Okay, Khotmani. ayibangeni baba. Ethwatha la. Khotmani, ngithanda outfit yakho. Okay. Ngithanda lo ogcoke ngakhona. For mina, umuntu ogcoke kahle emajiteni namhlanje huyo. Serious. So yini into inspire outfit yakho namhlanje? Maskandi. Kazi. Ilathi umzukulu le. Yathi umzukulu. Iyona mmethe yanjani uMaskandi. Hayi, siyabonga. Yangithola kabi le ngihethekile yabo. Yeah. Ngathi hayi phosi kwawo. Namanje ngeke ngize ngiyilahle. Ngiyabonga. Hayi bonga thina bawo. Sharp. Para outfit yakho. Ngithanda uMaskandified. So Maskandified. Yeah. Sina lapho ubhuti. Njengoba uya Maskandi Festival. Ubani umuntu ofisa ukumbona ombonile ofikile? So far ngikade ukufika but I'm waiting for umzukulu. Umzukulu sayaqedile. Serious. That's late. Ule. Yeah, but anyway, any artist Manya ma-artist. Exactly. Siyinjomo. As I said, you Maskandified, so any Maskandi is fine with me. Siyabonga sister ukuza kwakho. Hayi bafo into engithanda kakhulu ukuthi singabantu akumelanga ukuthi sibhekelele esayidini elilodwa kuma culture. Kumele sirepresente wonke ama culture sikiwe. Mina njengami ngimndebele but then ngirepresenta abosalamu. Okay, mfana. Lo kuzile namhlanje la ku Maskandi Festival. Ubani ofisa ukumbona usafisa ukumbona? Bafo uFeza ngamthanda bafo ngisafisa ukumbona bafo. Angizazi nje mengizilalela kodwa ngiyicula Ayinkinga futhi yabonga. Ngiyaphila njalo. Yaphila ngikhuluma nobani namhlanje? Angel wakuphi? Ala Davidson. Sister, njengoba ngibona ugcokile umuhle kangaka yini inspire outfit yakho namhlanje? I don't know. Ngivele ngathatha nje Maskandi ngahlanganisa Whiteville. Okay sister, who's your favorite artist ku Maskandi? Umzukulu. Njengoba umzukulu aphumile yiphi ingoma yakhe e1 oyithandile?
Hayi ngabla yami since ngihamba bomaskandi first inspiration yokuthi iculture yami ihamba phambili kuwo wonke ama-culture akhona. Ikhaphasilahlo homani. Siyabonga. Njengoba uzile namhlanje homani lami khona abantu babahle kangaka ivibe imnandi kangaka ubani ofisa ukumbona namhlanje? Limit angilazi mara mane limit phelele so laba abanye yeza abantu abaningi bakhuluma ngofeza umenzi naye indoda futhi namhlanje injolo ofeza nami njani nami ngiyaphila ngikhuluma nobani namhlanje uDerisiwe wakuphi eboti mama njengoba uzela namhlanje eTokitoni uzobukela umaskandi yini Sophia, yini namhlanje ngoba nekapuli? Oh, madoda wakumnandi bona abantu abasanda nawe. Okay, njengoba sidla kumaskandi festival, ngicela ngibone ingoma eyi-1 enihlanganisayo mina no-2. Hi sister Njani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila. Ngikhuluma nobani? Ukhuluma noPununu. Wakuphi? Wasathatha East. Sister njengoba umuhle kangaka namhlanje kumaskandi festival, yini inspire i-outfit yakho? AmaZulu manje ngiyawathanda. AmaZulu nje yazini sekubusa wona i-English yala eSouth Africa manje. Awu siyabonga. So njengoba uzela ku-festival ubani ofisa ukumbona namhlanje? Yazi mina amagama wabo angiwazi ne, but there is this song engithandayo. Ngikhetha utshwala ngoba kaze because utshwala kaze bangihlukumeza. So ungitshela ukuthi angafika ubhuti nje oclean ogezile uyamnika ukuthatha utshwala? Hayi ngikhetha utshwala. Hayi tshela tonke lebhokoso ke khathi umzukulu afike la nathi sizimlo. hayi noma ngafika ngikhetha utshwala. Ngiyabonga sister. Akaze bangihlukumeza because I like the songs. What the hell? Currently playing. Ngaqondana incenge kancane. Sister, uyakumbona. Ithini ingoma yakho? Qondela amaqonda. Uqondana. Sister, Siphile wena. ngikhuluma nobani namhlanje? Ukhuluma noSnaz. Wakuphi? Biloni. Ngiyabona sister uphuza nebhebho uphuza ne-Astro Press. Yini inhlekezo ukuthi uze la namhlanje kumaskandi festival? My blood is delicate. Wena. So namhlanje ubani ofisa ukumbona la? Hey, umzukulu uyabuya Chomi. Umzukulu utekile. Hey, benzela umzukulu yanibona ngigqoka i-crop top. Yabona izinto. Azizwe phezete. Ngiyakubona mina. Ezothisha Chomi. Ngizokubona number 1. Okay, uPesa uyeza umthandeni uPesa.
ngiyamthanda. Umakonda usadela She's Zulu and Xhosa. Every country. Yes, I know. We can give her a hug. Alright, Ay man. Yeah, kibeli pasi lang itilele palomuti noma ngasha tanyubeke chini. Yeah, kibeli pasi lang itilele palomuti noma ngasha tanyubeke chini. Hi guys, welcome to the listening room with Waka. First, alright. Yapi dan Jan. Nami yapi. Yeah. Usiso Jan. Hey, uthi angazi ngaqhaza ngithini. Injabulo ibuzwa kimi. Mawufuna ukwazi injabulo injani, uze kimi. Jabulile futhi ngijabule ngendlela exa ukwenza. Abaningi abakholwa, kwanami self angikholwa ukuthi abantu baningi la ngenxa yami. I'm happy. Ash. Athi ngo 1 2 baningi. Hayi baningi kakhulu abantu abalaba. Baningi. Nabo baningi. Abangakhonanga ukungena sekugcwele. Oh. Ukhuluma indaba endala wena. Nge-first day sold out any bed. Nge-first day second day sayikhuphula sold out. Ngeviki baba ngibala ama sold out I think ay 3. I heard ukuthi si-add amathikithi in hand ukuze bawathole nabanye. Engimangazile namphathi ngihappy kakhulu. Ngivisa ngathi kungenzeka kakhulu. Amlutho ngaphandle kwabantu. Yebo. Hayi no. Usalutho ngaphandle kwethu. Manje iphi ingoma eyakujabulisa?
ngiyabona sisali eliphi artist elikhuluma nawe emoyeni uthanda indaba bathanda indaba la usufuna ukwazi kuzabani alright engizokusho I'm happy ngeperformance kaMzukulu ibiyinhle kakhulu ngangokuthi akusingedwa happy nabantu bajabulile usinikezile iperformance akasipazanga azange asiphaza uvele waphesa performing awusinikile si happy then we are still waiting for uzwelo chikchela ngizazongena estage nami ngizazongena nawe stage hayi ngizazongena ngizongena ngijabulisa abantu nami ngikhombisa uku-appreciate mina iperformance engizobe ngiyenza kuyobe kuyi appreciation performance ngizoyibiza kanjani ngizobe ngikhombisa ukujabula nami ukuthi hayi abantu baphumile then we are still waiting for ukhuchuza naye usendleleni useza ufeza ayoqonda nomaqondana sazoba mnani sazobashi lokho ufeza usendleleni lo ufeza usendleleni lo uyeza uza ngebhanoyi uyeza futhi ufeza uhamba umoyeni uzoqondanisa umaqondana abanye bazolahlekelwa la kodwa mina ngeke ngilahlekelwe ngitsho lithi 200 yami ngeke ilahleke hayi no sibonge bafo siyakhalalisela kulo hambo luhlo lahambayo asithembe ukuthi usazolahlela amanye ama-event lo hawu suka hayi uyazi mfowethu isifiko sami ukwenza okukhulu kunalokho angale empilweni kuthiwa kubonga okuncane nalokho okutholile kumele kubonge kodwa just wisho ukuthi kwenzayo noma kwabantu mhlamba abakhona le abanamandla abafisa ngathi bangangibamba sibambisane kwezinye zezinto I'm free anginankinga ukuthi ngingasebenzisana nabantu because i-aim yami ukuthi ayikwenzeke into enhle eGoli lena ngingasho ukuthi i-first event enkulu eDaveyton angeke ngithi ekuruleni but ngithi eDaveyton so I'm still wishing ukuthi ngenza something bigger than this ngiyafisa nami ngishaya ifila okuhle ukuthi igcwele indawo hayi uyayibonela nawe noma ujikisa ikamera kugcwele ngiyabona nami uyayibona usebenzile la usebenzile sijabulela ukuhlanganisa izizwe zonke ngoba angiboni maZulu kuphela ngithe mangihamba ngabona nje kukhona amaTsonga kukhona amaPedi emvo abantu maChangana akho Rifori baPedi namaXhosa uyabona yoze ngikhuluma yonke into ekhulunywa la kuseGoli zonke umuntu ujabulile ngihappy kakhulu guys into engifuna ukuyitshela abantu guys wonke umuntu uyawuthanda umaskandi lo mnandi awubabona ngabelungu abafuna ukuhamba abelungu ngabamhlophe so guys siyaphambili ngomaskandi okunye ngifuna ukusho ngijabule ukuthi nakhona usisi osebenza ngaphansi kwe-Women in Confidence uzohosta ama-event khona la uzongisupport akasho ukuthi ngoba nakho yena umteli omkhulu kunami angeke abe khona la ukhona so kuyangijabulisa la hayi into engiyenzayo bayithandile abantu bayayibona futhi ngaphandle hayi kuhle makunjalo sithi thina shova lova maskandi fest sakuncane lo ngiyabuya ngoJune ngoJune angazi ngiphethe ngoba ngizobe ngiphethe ba ngoJune ngizobe khona shova lova maskandi fest forever bafuthu siyabonga President President, thank you for having me. Thank you so much. Ikama Ulisikho uKarabo Nkohla waseDaveyton 1520. Yeah, sure. Nyabonga bafethu. Gas bound Sabatha, gas bound. Yes. Gas bound. Clean. Ngonyama uyazi kudala sigubha imigodi yabona so lento lena ngiyithole from eJozi bengisahasila amagigi yazi silala phezulu kwisitamelita thule estradini yabona manje lena estradini ngwenda nalezi zami zaseZimbabwe boPutas manje bezikhuluma nje hey Putas uyabe usuchaya inamba nje njengositawu kanje anti vele wena uyabe usuyindoda phela manje sayishaya isilungu sakhona ukuthi this past Friday I was just mixed up after work I just wanted to go to the club and just calm down ngathi phasulihle amakhulumano wami amanye ancengayo alongside abomakhoza and so many engaba mention abovulela sure esani ngonyama kumele ne-expect i-lifestyle instead of itayela because istayela is short-lived u-lifestyle kushuthi iyaphambili lento it's an active existence of itayela so already expect something from uvulela ama-weekend urigal also another track body no setrilia ngiyabonga
sibhadaliwe ngoku. Tomorrow I'm just getting ready. Kusasa i-8 zakaMarch, I'm getting ready for my birthday celebration. Imabaso. Lifestyle's birthday celebration, 30 years of lifestyle. Yeah, thank you so much. Ngiyabonga bafethu ne. Ngithanda ukuthi igama style sibonga entertain abanye bathuvela abahleke. Ucela Zimika uTarantini ubukiso bhanye bhanye amakamera ngishuta. Uma thela wayeka umacaphe nakusale. Dibula magazini safandlala. Awuyebo kabuyelo. Bathi 44, bathi James on Ice. Bathi Pusha 2.0. Thank you Machobela. Estopini Machobela. Pusha yeye. Hai. Sina kibetezga ikulo mabwetu. Anasi. Mchondola kakuthandi wena hey unomuntu khuluma hey mayale mayale hey bathwela mazondo hey mayale mayale yeah, bathwela mazondo amizwa mina yeah, bayale bayale yeah, bathwela mazondo hey, nasuwa nahlala hawu we usuphathi kahle bayangisaba wena abanye ngithi yena ngithi hawu alalala awuyayibela ayo ngithi yena obalalala Bafowethu uzwelo chikchela ushova nova himself bafowethu ngithi ngibonge kini nonke bafowethu ngaphandle kwenu ngaba yikho lento la ngithe mina lento abangiyenza ngizoyenzela lapha kwathi uNkulunkulu uzwelo hayi yenzele wonke umuntu isiqalo lesi khona la siyakhona bafowethu
ngicela nisupporte. Uthi uyangithanda wena udlala ngami. Uthi uyangithanda wena udlala ngami. Hey wena nalela. Angeke ngivume udlala mina wena. Hey iqondela uMaqondana. Kunoma. Afowethu usafikile uVeza. Ukhona uVeza. Are you ready for Veza? Are you ready for Kutuza? Bathi abantu thina zwelo sikwazi nge1000. Awungiphe lona. Wenkabe sikude wemama. Nene wakamabuya from Soweto Maskandi Affair. Sanibona ninjani kodwa? Asiphile nina ninjani? Hayi nathi siyaphila. Yebo. Ngiyabonela ukuba nani. Hawu siyabonga sibona umfana wethu ephumelela uShovalova emcimbini ongaka. Njengengi event organizer sizo support another event organizer. It's very rare but we are here for uShovalova. Yeah. Ulapho uShovalova. Umaskandi is the new 2026. We are here to support the movement, nothing else. So mawubhekile the event njengoba inkulu kanje ucabanga ukuthi uyakhula ngendlela enifisa ngayo. Hayi not ukuthi uyakhula sekakhulile umfana wethu. Ula next year sithi stadium naye. Awukhulile ubafo hayi guys hayi. This is 100 out of 100. I know. Even nami ngiyabona ukuthi 100 out of 100. So i-artist wena ojabuleke. Hayi umzukulu umfana wami umzukulu ngoba next week baza kimi. Simele uVeza noKhuthuza ngoba next week baza kimi. Hawu madoda siyokhala lapha eSoweto. Ilana pe next week mara ake siyeke lapho sila kuShovalova next week naye uzoba khona aphakamisa uShovalova nathi silaso phakamisa iSoweto Maskandi Affair eDavidson. I know sibonge makunjalo bantu base Davidson nani niyazwa ukuthi zobe sikhale eSoweto. Masaso umthando uMaskandi gijima uyakhona. Hayi if awuthanda uMaskandi mntakama hamba uzaba lakabusha ngoba iMaskandi ingenile mina ngumbhinqa yibhinqaze usuthu nakitswa mani Soweto ifasi la Soweto ki half Zulu half Sotho mara ki tlophamisa badimo ba heso ba le tsholo ki re Shovalova re na le wena ntate. Hayi re leboga. O leboga nna. Thank you. Vamos fazer uma coisa na hora de choficho. Como a tua maçã. Wemtani kuseka yalana. Kuseka yala. Noma. Wemtani kuseka yala. Kuseka yala. Mama. Santana Vuniazo. I sound a next song from John.
bese uzibuza ukuthi uvume kanjani webaba wahamba uvume kanjani leyo ndaba iyeke leyo ndaba santhanda neza awuvuma uthitha awuvuma uthitha awuvuma uthitha awu nangumale bamthuma ithuli yesipale wabuya neli yamafu usezomni amithi jana le nekhakhule nekhilomi nesetimi nanguke ehamba nomamba beyothaka emsingawumba indaba ikalama ungibamba ungithinta usiphinaphi emoyeni ikalama ungibamba ungithinta usiphinaphi emoyeni wena nanthanda mina neso angizwa